uhamba nento engathandeki, uhamba nemthetho. Leli bandla ke alakhiwanga indoda, alifikanga nje nendoda efana nobabamkhulu wakho, noma akuhlangananga amadoda amabili amathathu ayesecabanga ukwakha inkolo, kodwa yafika noShembe vele ezulwini. Uthe mayesefikile wafika lapha kuleli izwe amadoda enezinto zawo ayezenza. Wafika lapha kuleli izwe amadoda ephuza utshwala. Yakhumbula nje endaweni yaseNdwedwe wafika amadoda lapho babamkhulu ephuma ekuphakameni ayehlangene phansi kwesihlahla ebeke imbiza yotshwala lamadoda eshaya ingoma. Le ngoma yeshaya eyayibizwa ngesigeqe lapha kwaZulu. Wafika ubabamkhulu wababuka laba bantu ehamba nezingane ezimbili. Wababuka laba bantu besina. Thema besina. Wayethi mayeqeda ukusina umuntu bese yothatha ukhamba phuze abuya ahlale phansi. Kwahamba lokusina kwaze kwafika kubabamkhulu. Naye wasukuma wasina. Thema sekufanele naye ashone okhambeni. Wayesebuyele eceleni yayisisondela indoda yakaNcube. Yayisithi wena mnumzane kanti awuphuzi yini? Wathi ubabamkhulu cha abantu bami kangiphuzi. Wathi kodwa ngithanda lento eniyenzayo inhle. Lokhu kusina kwene nikusinayo. Wathi ngiyanimema emzini wasekuphakameni. Ngelanga elithile ngiyobe ngivula loya muzi. Nami lokhu kwami ukusina kuyobe kusinwa khona. Nani ngifuna nifike nalokhu kwenu ukusina. Sizoqhudelana emzini wasekuphakameni. Ayesefika lamadoda kodwa ubabamkhulu aweluleka. Wathi ke bantu bami uma niza kulomuzi ningaphathi utshwala ngoba kabungeni. Kodwa abantu abafika notshwala emzini oyingcwele ethina bangamaNazaretha. Namhlanje emzini wasebuhleni uma ngabe kumhlangano lemgqomo emkhulu lapha yanezantsi uyithola inamabhodlela otshwala phezulu ecilothini uthola kunamabhodlela otshwala lobu utshwala buphuzwa zingunguluza kodwa kuphuza abantu abangamaNazaretha inhlansuthi kanye namakhosikazi aye emadokodweni. Ngoba vele lapha nje uyinkosikazi njengoba silapha ethempelini wena uyisidaka uyaphuza. Nomkhokheli useyakunderstanda. Uma ngabe kunemidlalo noma kunemicimbi yamaNazaretha lo mngani wakho osuke ezogana noma enza umcimbi kubo uyazi ukuthi kufanele abekele abangani bakhe ikesi le-brutal fruit ubekele iNazaretha. Dakwa kanjani utshwala uyinkosikazi eNazaretha? Ngoba kulamakhosikazi amancane iwona dakwa utshwala. Emizi yobaba nje ifile ebulawa yithi ngoba thina amadoda salahla umthetho anifasa amashethi khona inkomeni. Umthetho waleli bandla lenkinobhi yafaswa. Funa mawuze uthi awuthandiyeka ayifasela ukhoza. Awukhethanga ukhoza mzukwane ubhajadiswa. Kodwa umthetho waleli bandla kufanele sibukane negilo lakhe esontweni. Umuntu oluleka ningi. Uyabona umuntu oluleka kaningi. Bese yenza intamo yakhe ibelikhuni. Uyafohlozwa masinyane. Kungabikho ukusinda kuye. Ngomthetho waleli bandla ukuthi uma ungena ethempelini ngaphakathi kwamatshe amhlophe uyayifasa lenkinobho. Futhi umNazaretha ubekwa phezu kweyembe. umNazaretha uhlala enyameni. umNazaretha uhlala phezu kwe-pullover noma phezu kwebhantshi okanye ijezi. Awugqoki neyembe. Wena ofaka umNazaretha neyembe ulandela muphi uShembe? Angithi uzojuluka nje manje. Uma ujuluka umjuluko ophumela eshethini awuphumeli nemNazaretheni. 10:24 maHebheru. Asiqondane. Siqondane. Ukuze sivuselelane. Thanda nokwenza okulungileyo.
ngayo Singayeki ukuhlangana njengabanye, kepha siyalale kakhulu lokhu ukubona usuku lusondela. Uma ngabe sona ngabona usesilazi iqiniso awusekho umnikelo ngesono, kepha kuhlehla kwelahlo olusebekayo. Yebo lako olivuswezo qeda bonke abaphikayo. Owadela umthetho kaMose wafa ngenakhawela musukwenaba wena nkosazana esontweni. Khona ekhaya kogogo wakho. Shumayela lezinto. Usola nokusola. Angabikho umuntu okwayisayo. Ayihlali ithwishike ethempelini. Ayihlali ithwishike nje yenaba ithi thwishi. Semthethweni maNazaretha weSabatha. Njengoba silapha nje sizocabisana indlela eya ezulwini, sizocabisana indlela eya kaShembe, kodwa ngombuso wemadoda alapha kulendlu. Uma ngathiwa kuyenzeka kufika isikhathi sokuba uyahamba emhlabeni, uzoya yini ezulwini laShembe ekubeni uhamba emhlabeni unengane ongayihlawulile ngoba usaba umkakho. Vinjo umkakho wena uthi ulanda ingane wayizala entombini. Ngoba nakho yena waba nenhlanhla wagcina umlobolile. Uma esefikile phakathi komuzi kayihlo bese yaqala ekushayela umthetho mawuthi masibanibani kuneyingane engayitholayo endaweni ethile azasha ngeqholo ethi angifuna izingane zesifebe lapha mina. Ngoba nakho yena waba nenhlanhla yokugana. Engane zendoda uthi ezesifebe kodwa uneyingane naye ayizala angayizali kule ndoda ahlala nazo lapha iyamondlela zona iyayifundisa. Uyokwenzani 14 ngoba uyisikhohlakala. Uhambelana u14. Makuthiwa inkonzo yamakhosikazi kwalesine ubeluleka uthina abanye omama kunezingane zendoda yakho ezikhuthuza abantu lapha emall ngoba zaxoshwa nguwe esikhohlakala indini. Thulani ngiyeke. Thulani ningiyeke. Ngize ngikhulume. Noma mafikani kimi kakufike. Ziphi ingane zendoda? Mangathiwa uyedlula emhlabeni. Bekufanele nale nkosikazi yakamthabela elapha entabeni zaSongoye eNtshide eyayiganile kaMthabela yafika inhlansuthi afika amaNazaretha sayihambile emhlabeni azobamba inkonzo yayo yokugcina ehlabelela ethi ngingumhamba emhlabeni ngiphe Nkosi amandla akho ngizodlula ethuneni. Uyazi khona abantu uMaNazaretha eyohlatshelelwa leyo ngoma iziyekwe kanti kuhlatshelela umuntu ongekadlule ethuneni uyobanjwa ithuna uhambe emhlabeni akhipha isisu. Ngoba uhleli lapha njani wakwakhipha isisu. Wavuma. Isho njalo lenkosikazi uma ibanjwa inkonzo yathathwa yayofihlwa ahlukana amaNazaretha bahamba abantu baye emakhaya kwahamba inyanga lo mama ahamba emhlabeni kwaphela inyanga ezintathu ashona wayeseyabuya wabuyela kubazali bakhe. Wathi mama nobaba longahamba emhlabeni angenile ezulwini laShembe ngiyaxoshwa angenanga kwaMthabela emndenini ngiyaxoshwa. Uthi unina mntanami yini? Uthi bazali bami ngicela niyongithethela icala emzini wakaMthabela ngona. Uthi unina mntanami wona ngani? Uthi mama anothenga amacansi nithenga inkomo nithenga imbuzi bese niyongihlawulela. Onjani umuntu othethelwa icala ngalezilwane eMaNazaretha? Wenzeni? Wenzeni? Uthi ngona uthi lapha yana ngesikhathi somlindelo abantu ababekhona babaza abangani bami bephethe inkonzo yami kodwa balikhulumanga iqiniso. Bambesa uthi babekhona impela futhi babazi kwakuthi mayisikhathi sa14 befike bezongilanda uthi ngiphume nabo kube ngathi ngiya14 uthi sasithi masandleleni bese kufika usibanibani angithathe uyoze ngibuyise mhla ka15 ekseni kube ngathi bengi14 kanti bengisendodeni. Uthi kodwa ekhona uMthabela ephila ngafa ngaboshwa uthi ngangiqomile ngiganile ngiyinkosikazi. Njengoba uswazi wafunda ukubhukuda naseThekwini eBhishi lapha neBay. Ingoba uqomile sekulula nje ukuhamba ugumula isidwaba noma kuyiphi indawo. Ngoba ukwazi ungena ngesidwaba emanzini uyobhukuda uyinkosikazi. Uma ungena emanzini ubhukuda inhloko yendoda uyigunula ubani. Athi mawaDisemba bathola begonene lapha eBhishi namadoda aziphukuphuku.
khona amadoda oziyinga ingongasilwa ngibona kule ngisintshebe nje athi umdlwane baleka nayidodwa ngindoda indoda ihamba ibhishi yabona nje indoda yakho mayihamba ibhishi ngindoda le photocopy khonana nomkayo ebhishi ugqoke lokuthiwa yini umkayo swimming costume siphi isidwabe segqoke lento siphi isidwaba sendoda siphi isidwaba uyabona nuthi kusasa sizohamba emhlabeni singaye ezulwini ngoba wena umkakho uyam-understanda uyinkosikazi ngesabatha uma beze emzini kaShembe bafaka yonke into abhinqa isidwaba afake iduku afake isiqehli abophe azafake nesihlonipho khona isihlonipho abasigcina ngesabatha kuphela kodwa isihlonipho akasitholanga emzini waShembe wasinikwa abantu abamlobola uma yesemzini wendoda akasifaki isihlonipho ngoba uhlonipha isonto kunomuzi aganele kuwo unaso ekhaya isihlonipho yasifaka unaso noma usifaka ngoba wazi ukuthi uzonikela kuShembe wenzela ukuvala la kungabonakala enganakusona esakaShembe isihlonipho esasemzini mzukwana ulotsholwa laba bantu ababezokulobola odade wabo bakamkhwenyana bakhipha ithuphisi wagqokiswa washuquliswa neduku kwafaka isihlonipho kwena ukuthi sewuyohlonipha ngisho endleleni ingakho ngoba wena umakoti uma qhamuka inkomo zomuzi noma othile ubuyele eceleni uthobe ngoba uhlonipha nawe inkomo walotsholwa ngazo kodwa uma usuhamba ngekhande 14 uhlonipha ziphi inkomo ngoba wena ngiphathi nensuku usuku ubopha igoda namanje nje lento uyasho ukuthi iyophela